Uzobonga kwesibili iqembu elibusayo eZimbabwe iZANU-PF lingenela ukhetho ngaphansi kobuholi buka-Emmerson Mnangagwa ongumengameli manje. iZANU-PF isibusa eZimbabwe iminyaka kusukela izwe lathola inkululeko ngeminyaka yo-1980s. uNelson Chamisa ohola iqembu eliphikisayo iCitizens Coalition for Change uyena obonwa njengembanga enkulu kaMnangagwa kwesokungamela izwe kulolu khetho. Namhlanje amabhasi asuke eGoli aya eZimbabwe abegcwele izakhamuzi ezithi zijahe ukuyovotela uguquko ezweni lazo. We are suffering here, you see, here we are staying in South Africa because of ZANU-PF. So we want to change, we want to put Chamisa so that everything will be fine. We're expecting a better country in Zimbabwe. That's why we are on our way to go to Zimbabwe to vote. We need a new president. Kanti ezinye zithi azulifuni uguquko, zifuna iZANU-PF iqhubeke nokubusa eZimbabwe. iZANU-PF sayivotela ukuthi iwini noma kuthiwa kunabanye abantu asizansi sonke kuthiwa siyayithanda iZANU-PF kunabanye abantu bakhuluma kabi but njengami mina no change. The ruling party obvious won already. Yize kunembono ehlukene ngeqembu elifanele ukunqoba ukhetho, kodwa izakhamuzi ziyavumelana ngokuthi zifuna ukhetho olukhululekile nolungenakho ukwenzelela. We Zimbabweans, we need free and fair elections on the 23rd of August. Ukhetho eZimbabwe lusingathwa njalo emva kweminyaka emihlanu.